Ziyadela lezo ndaba ezomasithela ezingisithela nali ithemba lami diye nomathemba themba lami leminyaka sithanda sami saphakade sibani sami esingikhanyisele ebumnyameni wedali waze wangenza umuntu ebantwini wemama yazi phela bebengihleba bengihleka behlekisa ngami osomahlaya bethi angikwazi ukuba semathandweni kodwa wena wafika kimi empilweni bheka manje sengisenjabulweni igama lami selisematheni Phela wena umuhle. Indlela umuhle ngayo ngathi imsebelanga. Ngiyadlala. Wena umuhle ngathi uthi ngane nkosazana ubuhle bubuza kuwe. Ushaya ngamazinyawo uthotha angiphathi ke uncumo lakho. Ungithinta kwamancane we mama. Ngicela ungivumele phela. Ngicela ungivumele ngikuthande ungithande sithandane. Bengicela ube ngowami ngibe ngowakho sibe ngabandawonye kulomkhakha wothando bengicela. Ngicela ungivumele ngikwenze owami. Phela wena ngobuhle bakho uyangithatha, ngothando lakho uyangilaya we mama. Wenza ngani kanti? Ngicela ukukuthengela indandatho ngivele ngikwenze wami ngathi sengiyabona nje. Ngathi sengiyabona ubhidizela kwelakithi igceke kuyovuka ithonga lijike babazi ubuhle bakho mama bengicela. Bengicela ungabanaki laba ya. Phela ngisho laba ya ondaba kasikhonde thatha amasukusuku. Basazokhuluma bethi awena stayela impilo yakho uyazonela ntana umuntu ngiyakutshela. Ngifuna sijubalale mina. Ngifuna sijubalale sindizele phezulu okwezinyoni zezulu. Phela banokuthi la kukhona khona uthando nendlela ikhona. Bengicela. Bengicela mama ukukuthanda ngiyakutshela mangathiwa ngichaza ubuhle bakho ngashona ilanga impela. We mama, yazi ngiyakuthanda. Diye nomathemba. Ngithi nje uza nendlebe cikoza mbhalo wami sikuyazi. Hayibo Diye Nomathemba ngiyakubingelela ke egameni lothando ngiyathemba uyaphila themba lami themba mina sengifile inkumbulo angisayiphathi enkemane shuku ngiqeda Nomathemba sengifuna ukukubona useduze kwami ngethemba lokuthi uzogculisa umoya wami hayibo wena uyingelosi yami yokuphila noma bengangithathela wena abanomona ngiyokuthatha ngendluzula uma bengilwisa ayishuthi ihlangana zulu ngawe ngingabathumela noma yinini abakhongi beyocela isihlobo esihle kulowo muzi ohloniphekile nakuba ngihluleka ukubekezela ngisakwazi nokulinda sengifuna ukubona useduze kwami khumbula ngawe ngingakhokha ngishiye izumbulu futhi uma kwenzeka ngalithenga lezulu lezandla ukuze ngiqaphe isimo thatha amatshansi ngimphambanisa nemvula ngiyamkhuphula manje-ke sengifuna abone kahle ukuthi ngizimisele ngokuba nawe ngaphandle kwakho ngiyasifanela nodwa nguze bumnyameni empeleni anginakusasa bengicela ungibambe ngazo zombili ungangidedeli noma nginokwesaba ngoba uthando lwanamhlanje last kuwena ngabona umaqondana bengicela ungethembe ngokomqondo ngisigcinile ngokuthembeka ngizimisele ngokuba nawe ngokuthembeka themba mina ngiyakuthanda themba lami oyongithathela wena ngeke alibone izulu ngiyafunga nazi kuwena ngichaza indlela ongithanda ngayo angisayiphathi okwempatho yakho ungenza ungizize ngendlela ehlukile ngiphelelwa ngamagama njalo uma kufanele ngichaze indlela engikuthanda ngayo kunomuzwa onokungivakashela njalo uma nginawe ukucabanga ngawe sekwaba inhlala yenzeka nayo inhliziyo isha ngamandla ngibambe dali tiye nomathemba.